Sesingakhetha ama-size manje. Yeah, just to add, it's like sexual services in exchange for money. So, unta. Mina no wandile so uwandile uzofika kumina afune ama-services athile asexual then anishiye imali, that is sex work. So njengoba ubusushilo ukuthi under sex work we have different subcategories. There is a prostitution njengoba sekushilo, yeah, leyo simple imali out. Then bese kuba khona i-escorting. Yeah. Escorting, it's a formal type of prostitution where there's like an agency type of thing involved. So Sambe, we are registered under i-company the agent. Then when uzofika awuzoxhumana nathi but uzoya kuleyo agent leyo ufike usho ukuthi ufuna ama-services so then they look at ama-candidates wabo ukuthi ubani osuita your interest better angazi. Then bese kuba ne-exotic dancing njengoba usushilo ukustripper guys. Where Leo usually sithola emaklabhini where kunalawo yeah, and then bese kuba naleya online ngibonile lapho ngifakile OnlyFans. Yeah, naleyo it also falls under sex work. Banye badayisa inyawo. Yeah. Then I research, guys, research. But yeah, the online sex, njengoba ngisaqhaza ukuthi online banye badayisa inyawo mhlambe you have fetish of inyawo then uthela inyawo zami mhlambe ngifake different colors owathandayo ama-nails yabo mhlambe uthanda ne-fetishiyal facial facial features then victorizela those facial features warawara. Yeah, then I think lawo ama categories akhona under sex work. Nginombuzo mhlawumbe ukuthi mhlawumbe masiyilethe ezweni ukuthi mhlawumbe khona la kuthiwa bagcinisa ngomzimba ngefana. Yeah, she's uthathe umzimba njenyawo. So uyawudayisa. That's what I'm saying. And then shuthi ngapha ngaphambi ukuthi mhlambe when bathatha ohlangothi kanje ngingasho yini mhlawumbe ukuthi umuntu mhlawumbe usebenza umsebenzi noma uyathengisa mhlawumbe ngesimo sokuthi mhlawumbe usuke esebenzisa ingqondo ukuthola imali omunye esebenzisa amandla ukuthi uyakwazi ukwakha isitimu uyakwazi ukuphakamisa isitimu usho ukuthi bonke la bantu basemsebenzini bathengisa ngomzimba ngendlela ezahlukile ukuze bethole imali mhlawumbe iwona nje baseline masikhuluma ngokuthengisa umzimba specialize. Yeah, well, I think isiZulu siyenza kube general masithi udayisa ngomzimba ngoba I think igama leli sex linaleso
stigma esizulwini. So sihloniphisa mangayibeka kanjalo ukuthi udayisa ngomzimba, but it's sexual. Yeah. When you put to say it doesn't mean to udayisa umzimba lapha. Yebo. Singakafiki ekutheni mhlawumbe kodwa action okuvulayo lapho ukuthi akusona isitho kuphela esitayiswa, so isitho sangasese kuphela esitayiswa. Kuney'nhlobo ngey'nhlobo ehlukahlukene zokudayisa. Enye futhi engiyiqaphelayo asekaqala ukuthi yasuka kuphela ye-sex work. Kodwa sesingenile futhi kule kuhlaba lokuthi isiyivolvile ngesikhathi ukuthi siyi-online. Udayisa inyawo zakho online uhlele phakathi nazi inyawo imikhathi or nasi isithobo sesitho sangasese ukuthi asithokozele. So mhlawumbe ngingafisa ukwazi ukuthi yasukaphi le nto nezakhi zakhona. Umuntu oqala wayibona ngathi yinhle ngiqala nje sibona ngidayisa ukuze sikwazi ukuthi sifike econtrol sithi kufanele yini bese emthethweni nokungabi semthethweni. Ngiyacabanga ukuthi angazi ukuthi sami but ngicabanga kwami ngicabanga ukuthi yasuka because of the-unemployment. So mina mangenawo umsebenzi ngiyinento engingenzela imali ngiyangayisebenzisa uzoyekela angithi khona nje abantu bayakwenza. Nanokuthi people are doing this, they were doing this in secret before, but manje kuyaziwa people are doing it. So why not just like ibe semthethweni azivele siyenze kahle because ivele yenziwa anyways. Kuthiwa manje ngisho ngathiwa manje kuthiwa iyavala, do you know ukuthi bakhona bazokwenza fana namaphoyisa mangathiwa nanjojo bakhona bazojoja vele anyways, right? Abantu ningasuya bazohlezi bekwenza ngisho mayifana so very evil. No way. Njengoba so I feel like imisebenzi abantu West people wababa come from a poor background bazana kakhulu. I'm sorry to say that, but it's true. Bazana kakhulu. So you are living in Deep Street, for example, you're living in Soweto, wherever, already don't have a means of income, right? It's called the right? And you need to provide for those kids, right? How many tricky? You have no qualification, you know nothing. Unfortunately, right? So if you see people using it, you will use it because you want the other team. You're taking six or six, right? So you have to try maybe two people that are more suit. I'm saying is okay that you guys are trying to follow now. So I feel like I'm going to kill a man. They know what they are. No, I do. Because now you get paid. Now we're 15 guns, nothing. There's no seat. You don't do anything. You just try to eat. When they boom, over there now. I need to go in. So I think we know one unemployment donation. Your names are not good with expenses into this lunch. Because even in church, I don't think the ends are like it's because of the unemployment. Thank you. Because ngathi ngicela singahleli kwijenge lonke ijenge yeah abanye futhi esikhathi esiphila kusona ngesibalekele ukuthi kunabafethu abaphila kulo mphakathi kuthiwa i-LGBTQ nabo kumkhakha babona nawo badayisa ngendlela yabo. So angifisi kube yinto engathi iqondisa kwijenge ethile ngoba isihloko sethu sosilahlekele nabesilisa bayidayisa inyawo zabo. That's what I like. I'm a lesbian, I die for tea. I'm a gay, I die for tea. So, touch the show, as it's not this one. I can say that is what I said this for. Ngathi ngoba sesiyazi manje sesikhuluma ngani masithi i-sex work. Sesingafika le time manje sesiyabheka ukuthi ngase ivumele ukuthi ibe semthethweni noma ingabi semthethweni. Uma iba semthethweni siphinde sibheke imiphumela yayo ukuthi kunganamphumela mibi uma siyenza ibe semthethweni futhi imiphumela yakhona nje ingakabi semthethweni kumanje yini. Ngoba kahle kahle okwamanje ayikabi semthethweni kodwa into eyenzekayo mhlawumbe lo sengawo
utenga umthetho wale South Africa kodwa nje wona kuyinto enzeka kodwa engasemthethweni. So mhlawumbe abantu abaningi bagcina sebethi ayiveli ibe semthethweni ngoba vele nomthetho nawo wawona uyehluleka ukuyinqanda lento. Angazi ukuthi abanye bathi kuleyo ndaba, so cela ukuzwa imbono yini. Ngiyacela. Okay, mina ngithi ayibe semthethweni ngoba vele umuntu avele abe specific ukuthi uyadayisa ngoba bakhona abantu abathi abadayisi kodwa ekubeni bebedayisi njengokuthi mhlampe umuntu afika lana nomuntu bese kuthi ngakusasa ajika kumele athi nginikeze imali or else manje ayivele ibe semthethweni nje. Kuvele kuqala ukuthi umuntu uyadayisa mhlampe futhi kungalula ukuthi mhlampe kube nemigomo elandelwa ngathi basemthethweni mhlampe kuthiwa abantu babedayisa mhlampe abeze nama-status abo e-HIV mhlampe kube under lowo mthetho loyo nomuntu mhlampe uma ukuthi uyothenga kuko ukuthi uthenga uyazi ukuthi une-HIV umephuma mhlampe uyodla o-PrEP something kodwa ayisemthethweni. Ngingabona ngelinye ilanga ivele ezindabeni thola ngokuthi bevakashele indawo yazi ngeza noma kusho online kodwa basho kodwa ngingabona ezindabeni ku-SABC 1 ngelinye ilanga kuvelile ukuthi upresident ubevakashele indawo thengiswa kuyona. So angazi ukuthi kusemthethweni noma akukho emthethweni, but into engifisa siyazi ukuthi ingaba i-right noma i-wrong bese sithatha from there ukuthi into e-right noma into e-wrong ngeke siyakhanda yabo. So ngabe ukuthengisa into e-right noma into e-wrong bese mina nobheki ukuthi into e-wrong and once it ibe semthethweni kusho ukuthi izo-escalate. So uma sithi siyayivumela into engekho emthethweni ukuthi ayi-escalate kusho ukuthi sithi thina sifuna isizwe kodwa kumele sikhumbule ukuthi sihlanganele njena la kwindawo ukuthi sizokhulisa isizwe. Manje uma sivuma into e-wrong manivuma ukuthi i-wrong angiboni ukuthi sithi thina esemthethweni yabo mangabe kuyinto e-wrong. So mina ngithathela iside ukubheka ukuthi mina ayingavunyelwa ngani ngoba okay uzanganela indlala uwenze le prostitution mase unemali uzoyakubani njengoba yonke insipho yawasha uzoyakubani mase unemali mase uthi ufuna utshintsha impilo yakho ngoba imali usonayo ngitho unganela indlala la mase unemali uzoyakubani ubalo ufuna ukumdlulisa ngoba phela siphile esikhathini esi-wrong bafethu sesandulela manje mafuna uthengisa bese uye emntwini sowugula ngoba umuntu phela okokuqala uyisilingo emhlabeni mase uhamba soye emuntwini manje so vela ke emva kwazo zonke lezi zinto zenzile futhi wena nje ucontribute negatively kusizwe ngoba phela manje wenza into engenziwa ngoba manje ngicela ukuba lapho ukuthi ayingenziwa. Cha mina mhlawumbe kusengene emfuzini lami engifisa ukuliveza ukuthi ngifisa ukwazi ukuze kuthiwa yikho emthethweni nje isiphi izathu salokho. Kodwa futhi sethemba iphuze libalulekile ukuthi akuyona yonke into esemthethweni ukuthi ilungile. Ukuthi is legal ukuthi i-moralist level. So thina into yokuqala masiyikhuluma ukuthi ngabe ilungile na lento leyo. Bengathi nje umthetho kusasa cha kulungile ukuthi izingane ezikoleni zishaye uthisha. Lento leyo ayilungile kodwa isemthethweni. So kumele siqale sibheke ukulunga kwento eqala before sizasingena ngomthetho. Ngoba into ngomthetho kusasa singafika umthetho sokushintshile. Eminyakeni emihlanu ezayo singafika sesingena umthetho. Kodwa umbuzo uthi lento i-right okanye i-wrong. I-wrong ngani? Uma ukwazi ukuthi uzithokozisa ngokocansi nomuntu othize mahhala. Inkinga ekuphi mhlawumbe usukwazi ukwenza lokho bakhona inzuzo engale ukusithokoza ngocansi uzothola lokho. Mhlambe ezinye izinto singazibheka lezo. Sibukela kuphi mhlawumbe singabukeli mhlawumbe ohlangothini lendlela kuphela.
bese kumele ohlangothile ukuthi uyabona ukuthi ngibona ngathi iyona career engayithatha le. Emhlabeni ziningi izinto esizenzayo esibona ngathi izona ezosebenzela ngale mhlaba owendayo. Uthola ukuthi mhlawumbe usavex uyafunda unefunding kodwa uthi hayi mina ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngizothola ngisenkampani ethile ngisebenza nje 9 to 5. Ngicabanga ukuthi kumele ngisebenzise into engidalwe nayo ukuze ngizuze imali. Kufanele sibheke lokho ayona sonke isikhathi ukuthi indlala. Bakhona abantu ekhaya abaswele lutho kodwa bayenza. What did they say? Okay, mina I think mina njengomuntu wesifazane umZulu ngiyazi siyingane siyaphambuka izinto eziningi ezibona kuningi sisebenzisa emhlabeni kodwa njengomuntu angihoqi ekutheni ngiyavuma but njengomuntu womZulu it's very awazi phela uhambile kuyintombazane ukhulu siwe khayifundisile ngoba uthola imali ekhosana mina ngithola imali ekhosana nangoba uzibalayo uzomnikeza noma 10,000 or no, right? And also at the same time, I feel like when it comes to the job of abafundi they do this because they want to. Now in this class, when you have funding whatever, you just want extra money because you take you leave. Right? But angisho ukuthi amapedo whoever benza ngenye indlela. But guys, it's more like it's wrong. Kodwa sikakwenza because let's imagine but wrong. Sikwenze kodwa kube ku-wrong. Ku-wrong mfethu kodwa at the same time siphume emakhaya angafani. Mhlawumbe ekhaya ngi-self-funded ngasekhaya abazi ukuthi ngi-self-funded yimina engazi ukuthi ngi-self-funded, right? Ngiyayi-provide for igrosa whatever but when it comes to school fees ngeke ngicele ekhaya abanayo imali abangasenza kanjani, right? Mhlawumbe ngine-OnlyFans abazi mhlawumbe kunobaba uthile ongiprovide they don't know, right? Sifike egoli guys sitshela ukuthi abazali bazothi uhambile uyofunda nabo angazi basokucanga ufunda ngani uma ungena kwi-NSFAS ungenayo ibhasari, right? But at the same time ngoba ufuna imfundo you will do anything for imfundo and it's hayi ngoba usuke uthanda sometimes khona abantu abakwenza mfethu uthola ukuthi ngempela uma efika endlini usiyakhala akathandi but i-situation la emfake khona isimo esimlidele khona ukuthi akwenze lokho because bona abangani bakhe bethola imali kanti kalula or whoever, right? But angisho ukuthi ku-right kodwa i-situation esikuyona sometimes it's very tricky when it comes to unemployment, when it comes to yonke into bese yabona imali ayikho bethu udinga 5,000 ngeze njalo yabo ithanda ukuba nzima yabona ye-morality and when you look at ethics because those things are not objective, they are subjective, they differ from one individual to the next. Mina ngabona something ngibone ngathi right but the next person can see it as wrong, yabo? But ngizoyibuyisa to ubuZulu bethu nalendlela esikhuliswe ngayo emakhaya, yabo? We grow up being taught ukuthi umuntu wesifazane kumele aziphathe njani, uyimali yekhaya, insizwa kumele ihlale iziphathe kanjani ukuze one day iyokhula ibe yinhloko yomuzi. Imagine sekuthiwa usuna 35 usuyathatha umfazi uba ney'ngane nazi iy'ngane zakho ihlangane ney'nyawo zakho online ku-OnlyFans uyabona ukuthi nesithunzi somuzi sidicileleka phansi. So uma sizoyibuka going back to what we grew up being taught, ngingathi i-wrong yabo morally. So and if sesi-legalize sisayibuka nge-moral lens and also now sidibanisa ne-legal lens yakhona, if we make it legal it may seem like we are promoting it ukuthi mayenziwe abantu bakhona bakhululeke yabo and siyayeke sibheke ukuthi because we live in communities, what is it that we are teaching abantu abasandelayo, the generations that are coming after us, uma sithi
okay, morally wrong, but ibe legal siyayipromote ngokuthi isemthethweni izobulala imiphakathi yethu esibuya kuyona nezingane and the generations that come after us. So for me, personally, it is wrong on so many levels, and ingathi ingangenziwa legal, but ngisazobuya futhi ngizo-arguisha for ukuthi ibe legal. Inkulumo yami ihamba lapha kwizinto ey'sho zifuna uthe kuyenzeka ukuthi umuntu usuke kumphoqa noma engenayo enye indlela yokwenza izinto, especially to iy'ngane engasithi. So okwami ukuthi ngabe angicabangeli ukuthi-ke if isethiwa-ke illegal and then there are iy'ndlela njengoma uzofuna umsebenzi like u-aplya ngazo vele angazi, but if kukanjalo because we know ukuthi okay isimo and then you apply or you follow certain ways ukuthi ufike lapho. So I feel like this is the way idea it's a very good idea, right? Because one of them just for fun, which is taking the time is in the process, right? So I think applying and then and then assess the situation. What's it called? Corruption. You should apply me now. You apply and you told me because it doesn't want to finish the team. Also, go back and so even I see, but also this idea is a very good idea because it's not always everyone who can say key. Because you're right. Sex workers because they're addicted to get that, like they're addicted to sex, right? So I went because umzimba wakhe ufuna lento le angalinda dakhe izimnikezelo so uthi angahambe ngoyifuna lapha ngaphandle because ayikho umuntu ozongcabela bazongcabela njalo ngo 7 ngithi ngiyithanda into engiyifunayo so le idea yakho kube kuthiwa ngempela bayalalela, it's a good one actually. Okay, mina nginombuzo manje ake sithi ngiya-apply for umsebenzi then mhlambe i-manager yaleyo company leyo ithi angicambalale nayo ukuze ngithole umsebenzi nalokho kusayilento le kusawukuthengisa ngomzimba. Yes. Yes, ikhona lulu. Okay. Ikhona lulu secambalala. Bengibuka ukuthi uma sithi akube semthethweni bengibuka okunye okwenziwayo ongabonakali njengokudayisa ngocala kube kudayisa ngocala. Angini lokho kuseku-wrong cause lapho usuke kunemithetho yakhona ezinkampani ebekiwe. So if mina ngizosubmita i-application yami and then ngibizwe for interview when you change yonke ama-rules alapho ukuze ngiqashwe seku-wrong. I-follow-up bese ngizongena enkuzweni lami okusho ukuthi isizathu sokuthi mhlawumbe lo muntu amenzayo afuna ukungena ingenxa yokuthi ulambe okusho ukuthi naye hhayi ngokubetha ngiyacabanga enkuzweni noma mangazi seposition eyodwa kodwa siba-10 sonke siza ne-experience efanayo kodwa silambe sonke ekugcineni kosuku mhlawumbe nawe usukhuphula amathuba. Cela ungena nje bafethu mina ngendlela engicabanga ngayo system sesivulele ngendlela yokuthi abantu abaningi sebecabanga ukuthi into ulegal means right and ziningi izinto ezazisemthethweni kodwa ezingekho right kusukela le slavery was legal kodwa wangekho right insangu manje isemthethweni kodwa ayikho right akho right ukugwema insangu yabo so mesingeza kule nto leyo ukuthi masiyivumele ukuthi isemthethweni
akusho ukuthi right yabo. Ningathinteki. So mina ngilwa nento wrong engekho right. Mina ngithi into engekho right asinayenzi ngoba umthetho usidonsisele eceleni ukuthi into isemthethweni akusho ukuthi right yabo. Ziningi into ongazenza okuzama impilo kodwa once lento uyazi ukuthi isemthethweni kuwena uyazina ngakho ukuthi ayishuthi right lento leyo yabo. So for the fact ukuthi ifikile kuwena emqondweni ziningi into ezingafika ngeke zifike udayisa umzimba sekuthiwa impilo uyayizama kodwa uma uthi uke wezwa ngayo futhi yavunywa kade wayenzeni wena uzokwenza lokho ucabanga ukuthi into right ibe wrong yabo. Kuhlupheka kuqala ngathi futhi akuthini yabo. Akusho nje ukuthi ungazi ukusupport ngokudayisa ngomzimba hayi futhi uzinto for the fact ukuthi uyi-student ufikile la event ngicela ukuphuma ngabantu abasevet awuselami uzokudayisa ngomzimba into ongazenza. Mina ngizama entabeni lento le wrong And the content is almost on kahle kahle. Yeah, mhlawumbe engizobeka ngawo mhlawumbe nje ngireflect lokho sekukhunyiwe. Engikuqondayo ukuthi ziningi izathu eziholela abantu ekutheni baze befike kule nto. Khona mhlawumbe abangena ngenxa yendlela zokusidukuza imishini. Kube khona abangena ngoba bekuthanda. Kube khona abaphoqwa izinto ezisuke zikhona. Kodwa nje ngicatha side ngingasho ukuthi ku-right. Ngoba ukuze ngichazise ukuthi ngani ngithi ku-right mhlawumbe ngifuna ukuya mhlawumbe kule nto yomthetho. Zikhona izinto ekuthiwa umthetho ngokubhalwe phansi kodwa imithetho eminingi esibuya kuyo emakhaya ayibhaliwe phansi kodwa siyayazi ukuthi iyimithetho. Okusho ukuthi leyo mthetho ngisho kuthiwa mhlawumbe kuthiwa nje kwazi intombazane ayivumelekile ukuthi ilale nabantu abaningi khona abangadebate ukuthi hayi ngoba kuwumzimba wayo uzoyivimba kanjani kodwa kuwumthetho esiwaziyo esibuya emakhaya naleyo kusho umthetho kodwa akwenzi ukuthi kube umthetho ojust kwesinye isikhathi. Uma sothini ukuthi umthetho kuyenza kube umthetho kodwa ungabi just ukuthi owethu awubhaliwe phansi kodwa nje akuso umthetho sesingadebate bakuthiwa lo akwenziwa kwaZulu ingabe even okuwumthetho kodwa ingabe immorality yalo mthetho ikhona. Ebese ngithinta leli gama ukuthi kukhona abantu abathengisa ngomzimba ngoba mhlawumbe oqala nje ngoba bekuthanda njengoba besemshini kube khona ukuthi mhlawumbe noma lukhona uthando kodwa kukhona into ethathwe imali phakathi. Okusho ukuthi nalowo muntu uma uthi uyamhlaziya kahle kusho ukuthi uyathengisa ngoba ubanje la ongathi angathandana nendoda ehlweku esolela. Kusho ukuthi khona umuntu othengisa ngomzimba kodwa noma engavezi kuhloniphekile emphakathini ngoba kuyaziwa kodwa ngeke asuwele umuntu ongenamali isikhathi. Okusho ukuthi lo muntu uthengisa ngoviewers mase uthi uyahlaziya indirect. Ebese mhlawumbe ukuze sizobheka masithi into ngabe ikhona yini emthethweni kufanele sikubheke holistic ngoba ngeke izi-affect amaZulu kuphela. Nakuba singamaZulu kodwa kufanele siqonde ukuthi angeke izi-affect amaZulu kuphela. Uma sikusekela kufanele sikwazi ukukhipha lokho siyikho. Sijule ngokuthi okay manje kuthiwa umbuzo ubuzo umuntu owumZulu ebengasekela ngani. Angeke ngisekele ukuthi ayinduna ngakithi yakhe akufuneki lokho esigodini ngenxa yokuthi akubona umthetho wendaba. So yeah, so bese ngiveza ukuthi yenzeka into njengowaZulu nje intombazane esinye isikhathi akuvumelekile ukuthi divorce siyazi isikhathi ayikho i-provision mhlawumbe nje eshoyo kwi-customary law yesiZulu ukuthi hayi umuntu angadivorce kodwa ake sithi intombazane ibhekana ney'ngqinamba lapho isho ukuthi lo muntu akahlale lapho kuwumthetho kodwa ukuthi isikhathi esiningi angadivorce but lowo mthetho akuwenzi ukuthi kube umthetho right. So mhlawumbe singakubeka eceleni okwesikhashana komthetho sibheke immorality njengoba benisho kodwa umthetho kungenzeka ubhalwe phansi ngoba beniyabhala kube khona isiZulu engabhaliwe phansi kodwa iyimithetho masisekela-ke isizathu ukujula mhlawumbe okomthetho kwesiZulu ukuthi kuthini mhlawumbe sibheke eceleni kodwa nje ngesingami ngithi uku-right. Ebese kuloko okokuthi mhlawumbe kuvumelekile ukuthi noma siyavuma yini ukuthi kufake ushicilelo emthethweni. Ngiyacabanga ukuthi uma uthi uyabheka lapha isizathu sokuthi abantu baze bangene kuleyo nkulumo yingoba ukuthi kukhona uhlaka labantu abathengisayo othola ukuthi bathengisa ngokungekho emthethweni namithi bagcine bengasakwazi mhlawumbe ukuthi umuntu udle umlimi engakwazi ukuthi eye police station
ukuthi ngiyekule ngoba bazothani angeke ukwazi ukuzobeka icala eceleni angeke ukuthi ubuyojotsha imoto bafike bakudubula usuke uyobhalisa icala eceleni kade kuyojotsha imoto uzobophisa le muntu ngoba ungidubulile yabo so ngicabanga ukuthi ngasohlangothi lomthetho usuke kushiwo ngokuthi abantu bagcine benza into ezigcine bafake engozini mhlawumbe umuntu useyadlengula leyo nto ethi uyayenza engabe sakwazi ukuba nendawo la ezohamba ukuthi cha sinabo ukuphi bese kwenzeka mhlawumbe isona sizathu engathi mina ngithi ayifake umthethweni ukuze kuvikelele lelo hlanzana uma ukuthi kufanele kuvikeleke Cha sihlala ngiyabuza lo yakhona kodwa ngithanda ukuhlaba lapho uma uyiphasisa ngokudayisa. Bese ngiyakuhlaba ngokukhulu bekuhlaba. Khulu uphoxeka kuyo ukuthi. Hayi, sikhulumela wena noma kodwa ke ngafisa ukuthi sihlelo siyibukele ohlangothini lokuthi ezinto asifuna sizithathele mhlawumbe kwaya grade la sezonakele khona sibuyele emuva ekutheni besides ukudayisa sikhona isimo esigqugquzela ukuthi umuntu engazibandakanya nabantu abaningi whether umZulu whether umNdiya whether iChina asikho isimo esigqugquzela ukuthi umuntu azibandakanye nabantu abaningi ngoba ukuzibandakanya ngokuchaza ngomuntu kuthiwa into lesilungu ama-soul ties usihlanganisa naye ngokomoya umuntu ngale kwalokho izifo ziningi wazi umsebenzi lokubandakanya nokuthi ngizothi uyakhetha ukuthi ufuna ukungena nje ufuna ukugxamukele ungagqokile ezokuphepha yakuthi sekunenkinga lapho ukuthi usifake eriskini yokuthi ucoshe izifo oya ugcina ngosicosha kuphela isifo wena lesifo lesifazane ufaka irisk leso sifo leso sicoshayo uhambe udlulise ngoba abantu susifake ngemali isikhathi dalela umphakathi ogulayo ophethwe izifo zahlukahlukahlukene besibuye leli lokuregulator lomsebenzi ezinye zezathu mina kibe ngicathi ziyazwakala ukuthi for effect awukho regulator lomsebenzi asikwazi ukuthi ungavula icala ukuthi ayinayo le ndoda lena besivumeleke i-contract sheet or terms and conditions alento besizoyenza abethi athi le ndoda isivele yadlulela lo msebenzi ngoba ayikho mhlawumbe uhlaka olubhekele lo msebenzi enye into yenza ukuthi kwandise lokhu lobugebengu kuthiwa i-human trafficking lento yokushushumbisa kwabantu so ukuze sizame ukunciphisa into leyo umuntu usozokwazi ukuthi okay ngakwazi ukuthi ngizibandakanye nomsebenzi phekwa lokho umthetho uyakwazi ukuthi ungivikele lo msebenzi so as much as ungakavikeleki lo msebenzi so udependa ngama-agents angekho emthethweni ashushumbisa abantu whether South Africa yonke whether international because anyway akekho ukubhekela lo msebenzi ukuthi okay ubuyela siyamazi ukuthi kunabantu abadayisayo abangaka athina ama-terms and conditions athina ama-contracts abo athina i-job description yabo ama-clients alindele ukuthi aziphathe kanjani njalo njalo so kufanele sibe singabukeli nje kuphela ethole into i-wrong uma uhulumeni inhloso yakho ukuthi ukwazi ukuthi uvikele abantu whether uyavumelana into abazenza noma uvumelana nabo that's why umuntu osejele uyadla 300 days ukuthi usewonile vele usewonile abantu base-South Africa bani kufanele angafi lapha ejele kufanele athole imfundo njalo so kufanele siyibukele izinto ukuthi umthetho khona la ozolekelela khona bona labantu labo besilapho nodadewenu noma ingane langalithini uzokwazi ukuthi umthetho uzokwazi ukuyivikela wena la wena ungakwazi ukuyivikela uma sekwenzeka isivela kumse makulelo ukudayisa inyama Okay, ngiyaneseka lokho kade kushiwo sobani njengoba nobheke beshilo ukuthi akusiyona yonke imithetho right lokho kade kushiwo Jobe lokhu kwe-HIV nokwe-human trafficking I'm sure mangathiwa mhlambe yenziwa iba legal kunganemithetho futhi mhlambe njengotshwala ngani yabo ukuthi utshwala bukho right kodwa lapho siyakuphuza sengabe ukuthi mhlambe avumelekanga ngobantu abangekho abangaphansi kwa-18 sengabe ukuthi mhlambe kuba nemithetho ukuthi i-status somuntu before nidayiselane asaziwe
sengaba yiphutha lakho-ke wena mthengi ukuthi uthengile wase uyatheleleka ekubeni unga-double check-anga. Sengaba mhlawumbe leyo mthetho leyo. Eye-human trafficking sengaba ukuthi mhlawumbe iy'ndawo ey'dayisayo ziya-check-a ukuthi abantu bangene ngokomthetho yini lapho. Kungani khona iy'ndawo zabantu abadayisayo. Mhlawumbe amaphoyisa or noma bebashele lezo y'ndawo lezo bebheka ukuthi abantu ngabe bayakuthokozela yini ukudayisa lapho. Ngoba njengoba ingekho semthethweni, khona iy'ndawo ey'ngekho semthethweni, uthola ukuthi abantu bafosiwe ukuthi bedayise kulezo y'ndawo lezo, kodwa umphakathi awazi. Kungaba ngcono uma ngabe mhlawumbe umphakathi usuwazi ukuthi kule ndawo lena kuyadayiswa kanje kanjena, mhlawumbe nabo umthetho beyivakashele kuleyo ndawo. Okay, ngizo-add emaphuzwini kaLungile no-Joe abakhulume nge-human trafficking and exploitation. So against law ukuthi kube legal, yabo. So if we make it legal, kuzokwenza ukuthi the organized crime groups, yabo, bathathe advantage ukuthi industry seyi-regulated, yabo. So bese baqhubeke bashushumbisa abantu yabo kanjalo. And njengoba uLungile wamenshina something about ukuthi ngifuna umsebenzi, I'm desperate for work, and you are in a position to hire me, but you see that disadvantage, or rather I'm desperate for this job. So usuzothatha advantage yalokho. Anyways, this is legal, even if ungafuni mina, but because it's legal and ngizobe sengithola something in return of the act, yabo. So ngangavikeleka kanjalo. Bese mina ke ngizothatha igcineni side mangicela inkulumo some of the reasons yabo engiwatholile for ukuthi ibe legalized, ukuthi it will improve i-safety and i-well-being yabasebenzi. Angazi guys ngizomthini kodwa ngizobiza ngabasebenzi. Yeah, uma bazi kwaziwa ukuthi isemthethweni, at least we will know ukuthi they will know. That's weak, but okay, sorry, the party point land. Improved safety and well-being, right? So if we know Uzi, this industry is now regulated, there are rules and regulations about operator under uno improve the working conditions, yabo? Structure because usually kuba ukuthi mhlawumbe lezi zinto zenzeke endaweni dangerous, yabo. Bese and also that will increase chances of access to health wabasebenzi, because they can go to the hospital bayochaza udaba lwabo without shame, yabo. Yeah, speaking of shame, point number 2, it will reduce stigma and discrimination. We all know there is a certain stereotype, or rather a stigma attached to this industry. Comfortable. So if it won't mean right or wrong, but at least for them it will give them that thing there is your personal feeling. So yeah, and then last point, if we are regulated, then we should only tax revenue from that. So
bazobe registered with SARS, those people uSARS collect imali yabo, then government uzothola more income in terms of tax, senze sifulfill ama responsibilities amaningi we country, right? So sengiqedile sengithatha side. Personally, it is morally wrong, like I said eqaleni, but I think it should be legalized. Bese kuba umuntu ukuthi yena uthatha siphi isinqumo sakhe, because like I said ukuthi we can immoral compass yethu I find what I deem right, you may deem it as wrong. So ukuze nabanye abantwana bavikeleke emsebenzini wabo, njengoba nathi sibelonga to certain bodies ezisiregulatayo sivikelekile, nabo let's give them that chance ukuthi bavikeleke. But bese kuba kwi-individual ke ukuthi uba yiyo i-sex worker noma kadini. Amen. Kodwa amakhona amaningi sebewashintsha ebengizokhuluma ngawo. Kuleli health I think ingasiza in terms of ukuthi kuyobe sekwaziwa vele ukuthi kumele ezilungile shini ukuthi umuntu ngamele a-teste kubonakala i-status sakhe. I think nalapho kwengaba support in terms of bengayivikela kanjani. So mhlambe ukusebenzisana nabantu ba-health ukuze kuvikeleke ukuthi nezifo eningi. Mhlambe sengabe nokuthi mhlambe kube nama-rules athi if i-client alivumanga ukuthi usebenzisa i-condom, you can report lelo client and then penalty indlela. Mase kuba-ke ulokudayisa kodwa ungakhona ukudayisa. Angazi kubizwa ngani abantu abathwele abathwala ngokulalana. So kunomunye nje enganginezichaza but phela ngibonanga ngokukhuluma ivoice uthi yena uthwele ngokuthi alale nabantu besilisa. Uyabona lapho ukuthi lo omunye akazi ukuthi kwenzakalani, but lo thwele uyazi ukuthi yena ufuna naye. So lokho sikubiza ukudayisa, usithwala nokudayisa. Sekuvele kwa complicated. Khona abantu abathwala ngokulala. Let's say umuntu wesilisa uzothwala, kuthiwa wena kumele ulale namantombazane amangaka. So kumele alale so futhi uyadayisa ngempela zombili. Ulana abantu abahlukene udayisa. Uyaphi ngolobhele? Semangathwala uyadayisa. Ilokho ngisho. Abesifaka sina kwabanye uyadayisa. Uyadayisa kodwa. Noma ngakho njalo kodwa uyadayisa. Eyakhe nginabantu Bazothola imali nje job izungulu zakhe. Uyadayisa nje. Ukuze bakhokhele imali kodwa uyadayisa. Awukhokhele kodwa uyasalini yourself. Ayigezwakala sizingapha kokuthi. Wamnje uthi kube fanele ngiveze ukuthi mazivumela isihloko soshesho siphele. Khona kube khona fanele kube khona iqembu elifixayo. Mhlawumbe nami ngihlaba nje kula maphuzu engimaziyo. Ngicabanga ukuthi isekhona engizazile elingigwaqalela ukuthi ngivume neningi. Okokuqala sikhulume ngama-soul ties. Ukuthi mhlawumbe umucambalala sesifike phase, umucambalala nabantu abaningi nalento ekuthiwa ama-soul ties. Kodwa if ukuthi leyo into ye-morality, question ye-morality, shuthi ngabe isithembu asikho. Ngoba i-soul tie ngeke izibambe intombazana kuphela, ingabababa bese. Shuthi okwe-soul tie shuthi nje nawaZulu akusebenzi ngoba isithembu sikhona. Ngidlulele phambili ngize kuleli point le-health. Uma ngale nkathi uwethula isihloko ujulile ngazo, wathi khona ukuthi vele bayahlangana mhlawumbe nekhasimende ukuthi bazabelana. Kodwa kukhona abathengisa izinto ey'cubu, mhlawumbe uthengisa nonyaka. So lowo muntu ngeke uze ukuthi i-health yakhe i-compromise. Okusho ukuthi
uma sisekelo ukuthi ingaregulate ngenxa yokuthi kunama-health concern sithini nje abantu ukuthengisa iy'nyawo noma uthengisa ibele ngiyabekisa shuthi i-health yakhe ise-right just ukuthengisa nje ngonyaka okay bese ngihlaba kuleli bewukuthi uma kuthiwa kuyalegalize bese kuzovela kuthiwa lethu ugebengu kuhlelekile organized ama-syndicate ama-crime uma ukuthi phela sewukuthi sekulegaliziwe sekuyazi ukuthi kune-work permit so naloko kuyagwema ukuthi abantu beqhubeke mhlawumbe nje kulawo ma-organized crime ukuthi beqhubeke ukushushumisa abantu ngoba manje sothi okay i-permit yalo muntu i-working permit ngoba liyasebenza kuzobe sebenza so asikwazi sithi hayi singayilegalize ngoba bazongena kakhulu lapho kufana notshwala nje obebesho ukuthi utshwala buregulate ngabe kuphuzwa ngendlela exanje siyazi sikhona iy'ngane ey'ncane eziphuza kodwa ziphuza ngale ndlela bengaphuza ngabo bekuthiwa kusho ukuthi umthetho uyakwazi ukuthi into kuyigwema nakuba mhlawumbe kuzongena emthethweni ukuthi mhlawumbe abantu sebengathengisa ngey'ndlela ezihlukile kodwa umthetho uhamba nemdadi yabo ukuthi noma kusemthethweni kodwa mhlawumbe asikufuni ukuthi usuyahamba nje emgwaqeni usagqokile ngoba nawo usemthethweni noma iy'thombe zakho usuyiphrintile nje iy'nyawo zakho kuzoba nendlela yakhona ezohleleka khona ngoba umthetho phela umthetho uma uvumela kunama-provise ukuthi provided ukuthi kanje futhi ngeke kuze kusabalale nje ebese ngithinta kuleyo ukuthi kuyenzeka abantu ukuthengisa ngokuqonda kwami suke mhlawumbe isikhathi esiningi uthanda lungekho phakathi kwalabo bantu kodwa kushuthi khona into enokwenzeka besazi ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi yabo nje ama-arrange marriage mhlawumbe nje kuthiwa abantu abazali mhlawumbe isigodi sakuphi isilwane sakuphi kuthiwa hhayi kuze silethe uxolo asihlanganise nalabantu ababili labantu ababili labo bathandana isakhiwo sabo ukuthi ingaqhubeki lezi zinto kodwa bayahlomula ngey'ndlela ezahlukene ekugcineni kusho ukuthi nalowo mhlawumbe singasho ukuthi-ke bebayathengisa ngomzimba kufanele siqonde ukuthi ukuthengisa kuchaza ukuthini ngabe khona isakhiwo sokuthi mhlawumbe khona uthando ikona sokuhlukanisayo laba bathengisi noma engayifuni imali ekupheleni kwenyanga kodwa isakhiwo uthando likhona kanjani-ke la mhlawumbe ku-arrange ngoba kusekho angifuni ukwenza i-example yabo ngagcine siyithaphitha ngey'ndlela ezihlukile kodwa ake Yeah, sizwe kufijolo. Siyafundisa ngizangakhohlwa kodwa bonke i-arrange ngiyacabanga phela ukuthi kudayisela abantu bevile babili arrange siqonde ukuthi iminyaka eyishumi amathathu phelile kodwa mhlawumbe akungele lephuzu lokuthi sekuyithithethe amaphelile awusoke umkhakha noma imikhakha eminingi ukhona umkhakha osethwa formal trading informal trading so ngiyacabanga ne-prostitution nayo noma ngithi sex uma sisemthethweni kuzoba khona lo mkhakha kuthiwa informal traders ukuthi uthumeli nomsebenzi nawo ubabhekele so sithini ngalento leyo mhlawumbe izosebenza kanjani leyo ngoba ngicabanga le informal sexual trade izobe isibuyisele back to square ukuthi umsebenzi abazowuthanda awulawuleki so uhulumeni ufuna ukulawula into njengokungena nokuphuma kwey'moto kungakhona how much more ukuregulate ama-actions abantu njengama-sexual relationship liphi iphoyisa ezobe ligade umzimba simgadile ukuthi akadayisi simgadile ubani ukuthi so into enzima leyo ngoba ugade abantu ugade nje abantu abenza into esingathi intimate umzimba uyiqaphelele kanjani into futhi siyazi ukuthi sinezwe eligcwele kakhona inkohlakalo ngathola i-950 isine-certificates of practice sex isemthethweni yazi yonke nazi certificate ibhaliwe njani isemthethweni irejistiwe iwuqweqe lalo mdayisi
So fanele siyibheke ukuthi nayo i-regulation ikhula zazwini esilona but umthetho kumele ubhale phansi especially masekuvunyelwa lo-discuss aba-debate ubhale phansi kodwa mncane umthetho igcina i-implementiwe ukuthi for sure ngoba uthola even nanoma-syndicate human trafficking ngeke ngaveli igama likahulumeni as a whole or umuntu othile okuhulumeni. So i-syndicate i-human trafficking siyivimba kanjani ukuphasisa umthetho e-regulator i-sex work ngoba ubugebengu ilisinature i-syndicate ukuthi si-break wonke ama-boundaries aset ukuthi ubugebengu buthile obenzeka ukuze ukubuyela sikuthola sisemuntu ayiserashi sisuke siphula imithetho eminingi. So ukuphasisa umthetho o-regulator i-sex work uzomvimba kanjani ukuthi angatholi sethole seserashi ngokuthi phela i-syndicate sokhanisho futhi kune-police kunomshushisi kunemanje kune-embassy kunabantu abaningi bahlukahlukene abahlanganisele lobugebengu. Mhlawumbe ngifuna ukubhekela loo nto leyo funa sibhekele informal labo bazona njenganje ukuthi khona ama-supermarket o-food lovers adayisa amaveji kuba khona omama nobaba badayisa i-CBD informal kodwa uhulumeni nawo nomsebenzi ababhekelele nayo ukuthi kukhona abakuzuzayo kanje bathile bayabhekeleleka nabo bayavikeleka nabo. Same thing ngale nto leyo angeke ngigcine usunabantu abaningi abapractice informal sex work ngoba ku-easy ungena yona kanti le ngapha iyakhulumisa kufanele ukugwazi lodayisa twice yamazi ukuthi uyagwazisa lapha lapho ephasisa abantu abadayisayo udinga u-10,000 ufuna ukudayisa njalo sekufanele kuyogwaza onginika isitifiketi sokudayisa yabo ukuthi izokugcina vele iwile back to square one awukubona nje kwabo. Tukuyela kwantu esana beka lapha size nje amahabo njengomunye uyabhala lokhumana isizwe esinabaxwayisi nje abagcwele emhlabeni nje bacabanga nje eSouth Africa yonke esekusemthethweni ukuthi iyaxwayiswa ekuzoba njani izwe. Ngikubuyela kwethu mhlawumbe ipoint yokuqala engifuna ukuliveza ukuthi ake sibhekise yabona nje kukhona abantu ukuthi bayathandana ngithi baze bafike esigabeni sokushada kodwa bakhona abantu abadivosayo usho ukuthi noma inesakhiwo sothando ngiyabekisa ngisho bengaba babili kanje angithi babili bayathandana kodwa ekugcineni kusuke bayadivorce. Kuyenzeka ukuthi noma umthetho ukhona kube khona abawulandelayo nabangawulandeli into ejwayelekile angeke siwulandele sonke Uthi asibulala simile. kodwa lokho akusho ukuthi ungayiregulate leyo nto leyo ngoba uma ungayiregulate isimo sakhona sizoba worse ukudlula lesi sobe singekho. Ngibekise nje i-mining uzoguma bazowazi nje basemnameni i-mining i-regulated kodwa basekhona amazamazama njengoba kukhona amazamazama sisho ukuthi hhayi ngoba bakhona abantu abawuphulayo umthetho asiyiyeke singayi-regulate ngoba likhona idlanzana elithi hhayi ngeke siwulandele umthetho. Yabona ukuthi leyo nto leyo isibeka kwi-position e-worse than kule kuyo uma kuthiwa i-regulated. Sengitshela ukuthi mas-regulator vele bazoba khona abazoba informal kube khona abazoba formal but asikwazi ukuphikisa umthetho ngenxa ye-inefficiency kahulumeni ngoba umthetho usungowabantu esikhathini esiningi ebese ukuthi obvious uhulumeni ufanele uwu-enforce if ukuthi awu-enforce i-implementation yakhona but fanele sibheke i-design ukuthi udizayine kanjani. Sesingadiscuss ku-implementation because i-issue i-design ku-implementation sengalandela yabo ngoba lapho sizoyithola sekutheni into ayilawuleki. Ngibuye kule kwe-age limit ukuthi ungathola mhlawumbe ingane isina-15. Khumbula umthetho kufanele uhambisana ne-constitution. Uma sivumelana njengamanje ukuthi i-constitution ayise-right asika-right ngoba nayo akashisho kusho ukuthi bayibuke right. So awukho umthetho okufanele ubambane ne-constitution. Ngibekise ayikho ingane ongayinika i-permit ingaphansi komthetho olawula ukusebenza kwengane.
njengamanje kunomthetho olawulayo ukuthi ingane engaka ingawe singasebenza ngendlela ethize. Ngeke lo umntana ezophemithi ukuthi akawusebenza engaphansi komnyaka ovumela umthetho sisekelo. Usho ukuthi umthetho noma ukhona fanele still align ne-constitution. Uma khona ingane etholakala ina 15 ine-permit, kushuthi ayikho emthethweni no-permit. Zikhona-ke iy'ndlela zokuthi ubuyise emthethweni yokuya enkantolo yaqeda. Ngiyacasa njama ubiyela ukuthi ubiyela sinjani esizoba eningane ezoba enama-role model abaqwazi phela isemthethweni okusuke izoba lapha enama-site akhona azovela ukuthi kuyaqashwa lapho e-Chickens. Izoba visible okuwukuthi uma ningekho emthethweni ngibona i-right ngoba ivikela manje isizwe manje esingawaboni elamanyana kodwa lokudayisa nje abanala yabona i-right ifana enobugebengu ukuthi ubugebengu ebu-right uma ungabulali uvumelekile ukuthi uphuce ifoni Ngiphendule nje ulozana esikhulu bese ngizomnikeza ukubhema kwakho kusemthethweni kodwa kune-regulation eyokuthi awuvumelekile uku-advertise ulozana ugwayi kodwa lowo gwayi wenzenjani kusemthethweni yanithi uyakwazi ukuthi ube nento esemthethweni ebese iyaregulate ukuthi okay nazi indlela enzoyi marketha ngayo okusho ukuthi ngoba kune-age limit awukwazi ukuthi ngoba uvumelekile mhlawumbe usungahamba uyobeka isakhiwo salapho uzobe kusebenza khona mhlawumbe eduze kwendawo eney'ngane mhlawumbe iy'ngane zesikole kanje okusho ukuthi noma isemthethweni kunendlela evikelekayo ingakho mhlawumbe kwamanye amasayithi uma ungena kufike kubuza iminyango emnyanga uma ungene kodwa wazile ukuthi ugcamba amanga okusho ukuthi leyo sekuyinto ye-morality nalowo muntu loyo osuke ethofa nje na-15 ulozana kuye asho ukuthi ngila 18 angene lapha la kulamasayithi engena khona lokho kwezakhiwo zizoqheleliswa ngithi nala mhlawumbe kukhona khona iy'ngane noma la sekuwuthi masibheka abantu abangavumeleki ukuthi basebenze ngaleso sikhathi leso angithi ngibekusele ukuthi laduze ukuthi okwe-role model wena uyikhethela kunabantu ababona i-role model kubantu abatshontshayo kodwa umphakathi uyasho ukuthi lo muntu uyatshontsha yabo so uma ukuthi uzoya nge-individuality ukuthi umuntu uyifila kanjani mhlawumbe kunesizathu sokuthi mina ubiyela ngibone njenge-role model ubiyela uhlupheke phakathi kwethu la ekhaya yabo dudu sesimbo ugqoka izinto ey'right ume ngeqingisi yabona kodwa kuyakhala lapho uyakhona thina mhlawumbe asazi yabo so kuyenzeka ukuthi umuntu uthole i-role model yakho ngoba usukubona okuhle angithi kodwa khona abanye uthola ukuthi asazi ukuthi wenze njani so okwembe role model uyikhethe lapho so ungakuregulate kanjalo ukuthi njengomuntu beyise njengale example yakho regulated but ngeke sikuthole usuku press SABC 1 so uyabona service unyaka yabo so ungakuregulate nakho even though kusemthethweni uthi ube Okay, khulumeni ngama-role Sicela kakhulu ningokukhona ungachosha ukuthi okay nazi inhloso nayi into ofuna ukuyithuthukisa kodwa into nje esibheke nayo kuyi-implementation ingakho oma-affairs siyakhala ukuthi nabantu ama-idea abaphambene or i-identity yabo intshontshiwe or abantu bangaphandle banama-ID emthethweni or yabonke kanjani so i-implementation iyona into eyinkinga kakhulu mhlawumbe angazi-ke wena udefender as umthengi defender as umdayisi kodwa lokhu udefendile le nto usukwazi kunale masakhulu esikoleni ufisa ingosi bakudala athi
ufuna isoja, ufuna bayiphoyisa, ufuna bawunenze. Wena ungavuma yini? Yini egcekeni? Singayi yini egcekeni siqala khona wakunene athi mase ngimdala ufuna ukuba i-sex worker. njengoba asebenze khona Ingalinda 5 years bayibuze crash kuthiwa ngisho ufuna uba umdala zisho first point isoja ithi phoyisa ithi dokotela. Kuye wangena ithi ufuna ukuba i-sex worker wasemdala. Angazi noma Iyakephuza kamyela ukuthi zikhona izinto nje basi singayivumela ukuthi zenze kodwa angeke zisakhe isinto. Asikho isinto singasakha ngamambala. Singasho ukuthi hayi umthetho uthi uqala ukuthi kunyakeni ongaka ukuphuza utshwala kugcina unyakeni ongaka amahora okudayisa angaka ilayisensi yamamela ngichaza ithi bavala izikhathi esingukuthi. Kodwa nje iqiniso lilonke lithi zikhona izinto nje ezingasakhi isinto. Ukuthi siyafisa ukuthi ey'nganeni ey'qeda umetric kulo nyaka sifisa ukuthi zibe ASA njengabo. Sifisa zibe odokotela, sifisa zibe ama-software developer. Ngeke sithi i-academic talk sithi hayi ingane yami ungaba i-sex worker. Ungakhathazeki khona umsebenzi. Yini umsebenzi? Ungaba i-sex worker. Ngicabanga ukuthi nje izinto zinhle kwi-theory but in-practice. Ngicabanga ukuthi mina-ke umthetho ayikho into engayivuma ukuthi ngithi right. Ingeke ngayivuma kuthiwa umthetho kawengane. Noma ulawula kanjani. Uright ngani? Uma nami ngingekho. As much as umthetho apply kwami mhlawumbe abamamili. Kodwa kufanele uqale ulethe eduze. Uma ungafuni wena ukuthi ukulawula yini engenza ukuthi hayi uright ukuthi baphathe abantu bawufisa emini babaphila ngaphansi. So ngifuna ukucacisela ngoba kumele singasakhi isizwe sex work. angazi bakuphendula imali noma Apana usize kuwe ukuzolanda. Okay, lelo ukhulume nge-role model. Ukubona kwi-social media ukuthi khona abantu abadayisa bengakhombisi ukuthi badayisa. Uthola ukuthi intsha iyalokhuza, iyabajabulela ifisa ukuphila impilo ephilwa yibona. Uthola ukuthi lowo muntu loyo akasebenzi, akafundi, ayikho into ayenzayo. Uthola ukuthi uyadayisa yena kodwa thina sazi. And abantwana bebone role model yakhe. Okusho ukuthi ngoba nakhe edayisa indirect abantwana babone ngathi nje uphila impilo e-right, kanti uma ngathiwa uyaba legal uyazi umuntu ukuthi uyadayisa, abekho abantwana mhlawumbe abangabona i-role model kulowo muntu bengathi hawu kanti uyadayisa unanento leyo nxa udayisa, abekho abantwana abangabona. siyikhuza nje ukuthi nalento enye imithi egcwele kwi-social media iyabheda nje. Usuyangena lapha. Awusawangena ku-Twitter nje etheksini ukuthi ungena ku-Twitter uhlale ephethini usubona izinto. Iyabhedana leyo. Hayi kezwa cela usize umbona ukufika. Wacangela ucingo. Ngijalelela umfowabo wamakanda eqhubha zonke inyanga. Yazi bafethu khona izinto ofuna ukukhuluma nazo vele zisikhetele ijene. Yabo. Iqiniso nje limsuku. Uma ufuna nge-gender based ukuthi amadoda. Njengoba namanje sikhuluma ngalezi zinto lezokuthengisa. Njengoba siyathengisa amadoda nabafazi kodwa thina vele ngeke imali ukuthi hayi abantu besimali. Yabo. Umzela umfamaganda uthoba niqale wathi ama-soul ties. Thobane ehlebeleza lapha mfowethu ngoba uma ama-soul ties wathola umuntu uma ethatha isithembu sikhuluma ngemoya masikhuluma ngama-soul ties. Uma uthatha isithembu izinto uzenza uyazibika kwabantu abangabona. Wokuqala yabo. So ngeke sithathe isithembu sisifanise nomalalana ongabikwanga emoyeni esikhuluma ngayo. Okwesibili la uhleleza khona futhi ila ukuthi wena umuntu uthengisa ngomlenze. Nalapha phesha vele ngoba manje into efika manje asikhulumeni ngokuthengisa yabo ukuthengisa ngomlenze intentsha leyo. Yabo ukuthengisa nje kuyi-one ukuthi akuthengisa ngani. Yabo asiqale sikhulume ngalokho bese siyithathe ngoba le mlenze seyivela manje ukuthi bezibe siyakwazi ukuthengisa sikhuluma ngakho ukuthi uwrong. So mina ngi-challenge kuma-soul ties okokuqala ukuthi le nto yenziwa ngomthetho yesithembu. Okwesibili le yokuthengisa ngomlenze ngizokhuluma nje ngokuthengisa uwrong. Ngifuna ngibuya lapho ngicela unginelise lapho
Jane customer lasho kanje. Ngiyabona isandla lapha kudadewethu. Umini. Yeah. Ah, usengikhulile. Oh, hayi. Ngimdala kwenzekala. Ngiyombono manje. Sizokwenza. Uphendula ngeqiniso bona. Ungasayi ukuthi uqale ukuphiza uJobo wabuza la ukuthi ekhaya kithi mhlawumbe uma ukuthi qhamuka ingane ethi napa ngavumela. Mhlawumbe lento siyibuka ngesimo samanje ngoba isesenamahloni. Uma ubekisa nje eminyakeni engathi mhlawumbe ingamashumi 20 years uma ungathi 30 umuthatha so ngayedela. Umuntu uma kuthiwa umuntu nje obe nesifo sengculazi lo muntu loyo ubesabeke emphakathini. Iqiniso le umuntu ubengekazayo abantu bethayo mina nginesifo sani ngiphila nalesi sifo sengculazi. Okusho ngalesa sikhathi ngoba besiviwa ngithi ngalesa sikhathi. Ngalesa sikhathi lento ekuthiwa yona not fashionable. Usho ukuthi bingakajwayeleki umuntu osenda lesa sifo. Ngakho uma ngabe uzobuza umuntu njengamanje kulula ukuthi ayichaye bazothina abantu. Ingokuthi siyibuka manje ngoba ayikakaqali into ingathi usiko phela indlela abantu abaphila ngayo. Mhlawumbe wabona kwesitheni abantu bamangaze bathi ungalela nawo. Kodwa ukuhamba kwesikhathi abantu benza igcina ijwayele. Lolo usiko le. Usiko linenza abantu abaningi. Ingakho kuba nosiko lenziwe endaweni ethize ukuthi afike kwenye indawo abalenzi. Usho ukuthi ake sibuye ngalo. Okwesibili ingane yakini ingafika ithi yazi mangikhula ngifuna ukuba umlimi. Impilo iphose ilantuzi ibeke kwenye indawo. Ingane yakini mengafika lethi mina isifiso sami cosha udoti mengikhulu. Usho ukuthi le uma inqabele le ngane ngenxa ukuthi ikhethe ukuthi izodonsa ukulozana izolozana udoti. Noma ithi mina nje ngifuna ukukhula ngidlala ibhola. Khona umndeni uzothi ayibhola likhokheli. Usho ukuthi lento yakhe asikwazi uyibeka siyibekise ngomndeni. Umndeni nomndeni. Awona bathi umndeni uyaqhathanisa ukuthi ubiyela ngifuna ube udokotela noma ngifuna ukubhukusha. Bhukusha ubhukusha amadameni ngala. Siyelo apha ngibhokola phela abantu. Yabo umndeni ohlezi ukhetha ohlezi ukufisela ingane zakhe into iqiniso lihle leyo. Kodwa sengizesingayibunge selemali. Ubheke ukuthi kuyenze ukuthi ama-sultans ngoba kuzobe kubhikiwe umsamo ukuthi hayi cha sengizoqhabalala nabantu abathile. Kodwa eqinisweni lithi isikhathi esiningi awuqhamuki usushadile nomuntu. Yabo. Bangaka abantu baziyo ukuthi hayi no ukuqala ukulala naye. Ulala naye ngoba sengimshadile. Okusho ukuthi before umshado kwenza mhlawumbe usulaleni. Usulushaye ngama-sultans before uvile ubike ukuthi hayi ngiyabika namhlanje uzongena esibayeni lokho engimlethayo. Okusho ukuthi khona uthatha usulaleni bivile uzokushada egcineni kosuku. Bathi icala selenzekile already. Angazi ukuphenduleka lokubheka. Icala lenzekile ngoba yena usengcingweni naye ngokomoya uyena yedwa. Cha sifuna abantu besithembu. Angithi ngizoqala naye. Ngiyohlala naye. Okwesibili sengizombika naye bese ngicambalala naye. Bangaka benza kanjani? Obazi benza kanjani? Abazolida nje. Yeah, ngizosho kanjani? Thank you. Osho ukuthi sengingaconclude ngithi mhlawumbe baningi abavumelene. Baphakathi. Uzoba ngubheka ubani. Kodwa bese isihlobo sakhe mhlawumbe. Mhlawumbe mhlobile ngaphandle kazi. Sizokwenza ijob. Uyehlala uma ukuthi wena ushonje kahle uma sabayisenjalo uyiqembu Pixar. Futhi yonke imibono akuyona yakho kahle wenza ukuthi Pixar. Lokho embuza ngikuza uphendula le mbuzo. Mabhezela. Uphendula le mbuzo ngithi thina eyakweni ingane udadewenu ungavumana nesex ekuthiwa wena ungamncabela ngethatha umbuzo. Udadewenu athi nje bafu
Nesifiso sami kwayisexual. Uthini njengomfowabo umntana? Cishe ngiphendulile uJobe ngokuthi uyibuka ngalesi simo samanje ngoba kuzobe udadewethu kuphela osanale sesifiso leso. Ingakho kuthiwa mhlawumbe kuthiwa cha lo udokotela oqala omnyama. Ushukwa ngabe kodwa mawafika emphakathini uthi yazi ngifisa uba udokotela bawuhleka udokotela wambona udokotela sasikuhlonipha sithi cha nangu udokotela oqala wagqugquzela nabanye babukela kude wagcina kuyinto ejwayelekile. Ngamanye amazwi ngamanye amazwi engikuveza ngiveze ukuthi egcine kosi noma umuntu ungamnqabela ukuthi into ayenze mhlawumbe mina uma ngathi hayi ungayenziwa leyo nto leyo kodwa inhliziyo yakhe yomholela ngoba yifuna yazi usini efunayo khona abantu abakhalayo ukuthi umzali wami wathi ufuna ngibe udokotela yabo kodwa mina ngaphakathi ngezwe ukuthi umuntu ohlezi alandele lento mhlawumbe inhliziyo yakhe emholela khona ngoba uzoba umeli lapha base inhliziyo ngiyazi ukuthi enjoy umsebenzi uzoenjoy mhlawumbe awenza Utshontshe. uzogcina entshontshe Size kuyidadewethu emva lapho sibe sesiyagoqana. bese nje mhlawumbe usibekele nawe njengomuntu wesithule Okay, ukuthi uyavumelana nokuthi ibe legal akusho ukuthi wena self uhambiselana nayo. Njengami nje ngingasho ukuthi ngiyavuma ukuthi ibe legal kodwa mina angeke ngikwazi ukwenza. Nohlalo naye usengasho ukuthi uyavuma ukuthi ibe legal kodwa angeke akuthokozele ukuthi usisi wakhe akwenze. Sengenza obviously I'm sure ukubani mhlawumbe uyabona ukuthi isimo sakubo si-right. Udadewabo akadingi ukuthi azangene kulo msebenzi lo ukuze athole le mali leyo. Lokuthi mhlawumbe uyabona ukuthi noma kuthiwa isimo sikangako kodwa engazama ukuthi wenza sure ukuthi udadewabo uba right engayitholi esengena kulo mkhakha. No, besides that, umuntu osejele ukuthi ufuna ukwenza ukuthi nothi ingane ngiwathi ubhuti omdala ekhaya ngibaphethe lokuthunywa wena kwenze yonke into ayekho kule ndawo lento leyo mase ngithe mina ngifuna ukwenza ukuthi ngizokwenza ngisho ngafika isokona angiphuza athi sidufuza umncane nami ungakwenza ukuthi mina masisele college